Sithi sikhonza inkosi. Ngithi hey wena. Hey wena. Hey wena. Hey wena. Hey wena. Angithi ngishe baba udodolo lokungena Ezulwini. Ngiphe baba. Ngiphe baba. Ngiphe baba. Udodolo lokungena ezulwini. Ngithi ngiphe baba. Ngiphe baba. Udodolo lokungena ezulwini. Ngiphe baba. Udodolo lokungena ezulwini. Ngithi ngiphe baba. Ngiphe baba. Udodolo lokungena ezulwini. Ngiphe baba. Udodolo lokungena ezulwini. Izihlobo zami abangani bami sebekhuluma bafuna. Bafuna ukuyikhipha le nto sengithi ayibo salani kahle. Ngoba izihlobo Izihlobo zami sezikhuluma ngami, abangani bami sebekhuluma ngami, bafuna ukuyikhipha le nto sengithi ayibo salani kahle. Ngithi bona bakhonza. Bona bangikhonzayo bayakumbona, bathi ngale kwethuna kukhona uMsindisi owanqoba ukufa. Wathi ukholo kaJehova usethi ngegama likaYise. Nelikayise nelikaMoya, uMoya oyiNgcwele. Ngegama likaYise Baba. Nelikayise nelikaMoya, uMoya oyiNgcwele. Ithi ngubani lona? Simbonile. Ithi ngubani loya? Athi simbonile. Siyabingelela egameni likaJesu, amen. Siyabingelela egameni likaJesu, amen. Amen. Bafowethu, bobaba, odadewethu, malethu, siyabonga kakhulu. Mhlambe uma ngizobonga on behalf of abanqobi, ngicela ukubonga abafowethu abahlalelayo, bafowethu. Siyabonga bafowethu. Mase ngibonga ngibonga ngethunzi ekhaya. Ngiyabonga umthunzi, haleluya. Baba uMzonzo, ubaba uBheshi, ngisho ngathi uBheshi, Bheshi. Bafowethu siyabonga kakhulu. Siyazi ukuthi o-MC bethu uma bekuthanda into yakhe ayikho. Haleluya. Ngenxa yabafowethu into ethi khona ngenxa yabo. Haleluya. Ngibingelele-ke umndeni kaMageba. Umndeni kaMageba, umndeni wakaMakoti. Haleluya. Ngiyawubingelela ngegama lihle lenkosi yethu Jesu. Ngingeke ngikhohlwe ama-artist onke. Bafowethu siyabonga. Siyabonga kakhulu. Ngingeke futhi ngikhohlwe ngubaba umhlonishwa uKhawula. Haleluya. Sibiza nje kungenxa yalobaba. Haleluya. Safika ngelilanga sayibizela ibadlali nje. Haleluya. Omane sithixabeza imali nje. Haleluya. Yangaphuma leli emqondweni wethu. Yebo sijwayeze. Yena impela sijwayeze imali basekhaya. Ngithi babukhawula siyathoba kakhulu. Uma wenza wethusi siyazi ma sidonse kakhulu usifaka usishuthela ngapha nangapha. Abantu banemoto nje through the family ehleli phambi kwethu. Haleluya. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Ngizoza nje kancane. Bafowethu siyabonga. Siyabonga bafowethu usibuku ngizotshela iqiniso uNkulunkulu elaziyo. Usibuza uphathe kahle. Usibuza uphatha kahle. Haleluya. So uma ungathi khona ngathi asiphathananga kahle kukhuluma iphutha elihlaza. Usibuku yena obewumdidiyeli abe nembono. Cha khona beqinisile ukuthi cha usibuku yena obeqhamile hhayi ukuthi wena omuhle. Na othuku. Haleluya. Nabo msana. Nami ngikhatha ngabo. Haleluya. Kodwa usibuku bafethu kuliqiniso. Yabo kumnandi akuselokethi. Angathi ufuna ukuthi kodwa nje ngikusithi nje. Injabulo abe nayo. Ngibonge umakasuku yena ozale Mageba. Ma uyazi siyathanda mndeni wakho kaSuku sinani. Besithi masifika kusuku kufana nasekhaya esiginqa khona. Haleluya. Uthola ukuthi siyoperforma siyedlula kodwa sidlule sihlale kaSuku. Haleluya. Okuchaza ukuthi abanqoba umndeni kaSuku simunye. Haleluya. Noma ngabe usathane akathandi. Silungile. Haleluya. Emndenini wakamakoti sibonga bafethu usibuya ngcono ngenxa yenu. Sibonile nathi cha uZizwe bemphethe kahle. Haleluya. Emgeza. Ukubonela sinothando nokuzinsizwa. Haleluya. Ngalamazwi sithi abaqobi bela baqala from 1992 kube khona. Belesidoda enjalo usukume efundile. Haleluya. Ushiya usisi wakhe. Baningi abafundile. Haleluya. Nga. Baningi abafundile. Haleluya. So mama siyambonga kakhulu uNkulunkulu esigcinele usuku kwaze kwafika lesikhathi. Ake ngiphinde. Siyambonga uNkulunkulu esigcinele usuku kwaze kwafika lesikhathi. Haleluya. Usuku akagcinanga ukucula kanqobo. Kunekwaya ebinzima kakhulu ngomhlaba wonke ekuthiwa East Coast Choristers. Haleluya. Hawu, angikhona. Bazalwane ubecula kuyona. Besiphethwe insizwa ngibiza ngosibani wami. Bololo. Ngibiza nami bengithi sibani nje sibani ngifuna ukubona ukuthi bengisaba na ngoba nawe ngikusaba. Haleluya. So ngalamazwi bafowethu singabanqobi sizoshaya nje iculo elilodwa beculo usuku mase sithithi abanye. Njengoba sila singabafowethu sinomfowethu manje sinengombozo umohla sinogazi sifikile hawu manje umalusi haleluya sinomalusi ha hey bambona umuntu omnjengosikulu sinoshepela sinomfowethu Lazaro sinomfowethu hawu Jesu umeyiwa sinomfowethu uBiyela hawu inyanga enkulu Nkosi yami uMazibuko uThoko uwele uZakaria uMtolo laba futhi abantu ngaphambili ngicela ukubabonga bafowethu abanqobi bela bekhona kungcono. So ngamanye amazwi elokugcina bafowethu elokugcina siyabonga kakhulu bafowethu uNkulunkulu anibusise. Sinosawule Jima usawule ohlula kwasani eKZN. Haleluya. Isilwane sasawule Jima siyabonga kakhulu sinasikhona through kulo mfowethu sisebenza naye oyinene nje thukukhabazela. Siyambonga kakhulu bafowethu. Sila esenza khona ikakhulukazi o-ANC, IFP through uMkhize. Siyabonga kakhulu bafowethu. uNkulunkulu anibusise ukuthi nikhona. Siyabonga kakhulu. Amen.